Sanibonani ngibingelele nginamukele channel eMaswidi Media Production. Mangabeke uyaqala ukufika channel ngicela ungenzele iqiniso lokuthi uyaqofa subscribe. Maqedwe ubuka video, ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Ngazakwethu udaba engize ngalo ke njengamanje lolu daba oluzungeza einkundleni zokuxhumana. Lolu daba oluthanda njengamanje oluthi ke kutholakale ababulali baka AKA oluthi kubanjwe izinkabi zika AKA. Ngana kwethu njengamanje ngizocacisa ngizokuvezela ukuthi ke kuqhubeka lana. According to i-newspaper yase-Swaziland, ogama layo i-Times of Swaziland, kubikwa ke ukuthi ke amaphoyisa ale eSwaziland abophe insizwa ezimbili okuyizinkabi. Amagama azo ke lezi insizwa usiyabonga kanye ke nomalusi bakandimande. Ngokuzalwa zizalwa khona la kwelakithi ke eMzansi Afrika eThekwini. Zizalwe zaphinde ke zakhulela khona ke eThekwini. Lezi insizwa ke kahle amaphoyisa njengoba ke amaphoyisa nje angakhona le eSwaziland ukuyibopha kwaze bophelana na ayibophela ukuthi ke zihleli ngale ngokungekho emthethweni, zihleli ngaphandle kwezincwadi ke zokuthi ke zigunyazwe ukuthi ke ihlale ngakhona le eSwaziland. Amaphoyisa ke khona ke ethi mayifika ke gogogo weinsizwa ithina ke amaphoyisa alapha eSwaziland njengamanje ke sifuna ukunibona niphumeleni ngaphandle ke sinibambe. Afika ke abafica phi na abafica ke endlini abayirentile kusukela nini kusukela ngonyaka ka2023 ngoMarch. Lezi insizwa ke ziphumeke beyibambe ke zimbili okusiyabonga kanye ke nomalusi bakandimande. Kusolala ukuthi ke lezi insizwa bekade kahle zintathu, lokwesithathu ke namanje akekho usafunakala ke bengakatholakali. Bese ke amaphoyisa kala eMzansi Afrika seyathola ukuthi ke kuboshwe abantu bakuleli eSwaziland. Aseyabuza ukuthi obani labo na, sekuthiwa ke hayi labafana bakanje. Asethi ke amaphoyisa eSwaziland nasi ala eMzansi Afrika nasiza ke bafowethu. Vele ke leyo mdzidzi leyo kudala ke sifuna ke la eSouth Africa banamacala ke abasolelwa wona elokuqala elokubulala umculo odumile bese ukuthi ke leli ke amanye ke awukubulala ke ama-owner amathathu, ama-taxi owners amathathu, according to i-Times of Swaziland newspaper. Then kwenzakala na yini imbangela esenza ukuthi ke kutrende kangaka ukuthi lezi insizwa izona na ezabulala AKA. Abantu ke sebebheka ukuthi hawu lezi insizwa lezi zibaleke eMzansi Afrika ngoMarch kanti AKA ushone nini mhla ka10 kaFebruary, uyabo. So manje ke abantu ke sebehlanganisa lo information sebethatha uY bamhlanganisa noX kuphuma uZ, into ke engaqondakali. Amaphoyisa ke ala eMzansi Afrika asazoyilanda ke lezi insizwa ke ayilethela bese ke zigwetshwa lamacala azo ngoba ke lezi insizwa ke kuthiwa imgulukudu yangempela zisolelwa ke namacala okweba imali okubizwa ngokuthi i-money laundering bese ke kuphinde futhi kube namacala okuthumba okuyi-kidnapping. Shuthi ke amaphoyisa ke akuleli ke athi asazocacisa mayelana okanye asazoclarify mayelana ke nalezi insolo zokuthi lezi inkabi izona ezadubula zabulala uAKA. Ngana kwethu ngiyakuthembisa ukuthi mawukhona ukuqhubeka la lolu daba ngizolokhu ke ngu-update njalo. Engicela kuwena kunye ukuthi ke ucofe ke usubscribe bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Ngiyabonga. Gama lami ngilisebenzela njalo. Gama lami ngilisebenzela njalo.